Ngiyayibona le nkunzi le. Igama layo Elon Musk yazalelwa la eSouth Africa, kodwa-ke yase iyohlala e-America. Sike saphikisana-ke nabantu abaningi, abanye bethi yase-South Africa, abanye bethi yase-America. Nami-ke ngase ngenza ucwaningo lami ngendlela ebengilenza ngayo. Ngase ngithola ukuthi kahle kahle le nsizwa eyala e-South Africa, kodwa ibe isithenga ubuzwe e-America. Yaphinda futhi yabuthenga, angazi noma ithenga eCanada yini, ngoba uma wayo wase-Canada. Ngokusho kwabantu abahlakaniphile bathi le nsizwa le into eyadala ukuthi ithenge ubuzwe e-America, nakuleli elinye izwe futhi engazi ukuthi lona liphi, kanti nala futhi nanobuzwe nala, bathi ayenzela ukuthi ingayikhokhi i-tax, ingayikhokhi intela kahulumeni. Kahle kahle injengomuntu ongenabo ubuzwe, njengoba inobuzwe obuthathu nje, njengomuntu ongenabo ubuzwe, ngakho uhulumeni ngeke ekwazi ukuthi ayi-tax. Yayibalekela nje intela, ingakho ingenabo ubuzwe obuqondile ukuthi ingakuphi, kodwa yona noma yayizalelwe la e-South Africa. Lokho nje kukodwa kuyaphruva ukuthi insizwa ehlakaniphe kakhulu, nekwaziyo futhi ukuhlela iy'nto zayo. Le nsizwa-ke iningi imangaliso esizenzile nje, okukhomba ukuthi inokuhlakanipha okukhulu nokujulile. Ike yakhanda nje irobhothi. Leli robot ithe umkalo. Kuthiwa-ke le robot ayikho into engakwazi ukuyenza, bekwazi ukuklina endlini, lishayele, liphinde lipheke futhi. Bakhona-ke abake bathi nje abanje sengana nje amarobhothi nje, kuzohamba kuhambe abantu begcine bengenayo imisebenzi ngenxa yokuthi leyo misebenzi izosiza amarobhothi, ngoba irobhothi alikhathali. Nokho mina ngokwami irobhothi ngeke likwazi ukuvala isikhala somuntu, isikhala somuntu sohlezi sikhona. Futhi noma kuthiwa-ke amarobhothi ayawenza lo msebenzi leyo, kodwa ngicabanga ukuthi mina ikhona indlela okuyokwenza ngayo ukuthi abantu bethole imali noma beyiphilise ngayo, ngoba ngisho ngathiwa lowo muntu okhanda amarobhothi ayayenza lo msebenzi, kodwa naye ngeke ekwazi ukuphila yedwa emhlabeni, uthole ukuthi uyena nje osephila, zonke izinto zenziwa amarobhothi. Isikhala nje somuntu sohlezi sikhona. Nokho-ke akugcinanga lapho bafowethu, uphinde waqhubeka futhi wakhanda imoto-ke manje, imoto engahambi ngophethroli. Kuthiwa lezi moto lezi ziyashajwa, zihamba nje ngogesi. Angazi-ke noma phesheya yagcina ichumile indaba lezi moto, ngoba la e-South Africa yathatha nje isikhathi esincane isasasalayo, wagcina futhi kuthulekile kanjalo. Engicabanga ukuthi mhlampe nohulumeni wabona ukuthi uzogcina umnotho wala e-South Africa, ngoba ngicabanga ukuthi umnotho omningi ufakwa ilokhuzana, ufakwa uphethroli. Kodwa nje le ndoda hhayi bafowethu ihlakaniphe kakhulu, mina ngiyayivuma, kodwa la yafike yangidida khona ngalesi sikhathi beyibuza ngoNkulunkulu ukuthi icabangani ngoNkulunkulu. Yasithi yona icabanga ukuthi leli gama kunendlela ethile elingachazwa ngayo. Ilapho engabona khona ukuthi lo muntu akakhanyisekile ngoNkulunkulu, noma ngabe ukhanyiselekile futhi, njengoba edume emhlabeni ngokuthi umuntu ohlakaniphe kakhulu. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe wayenqena ukuvuma ukuthi umuntu ongaphezulu kwakhe, ngoba vele abantu abahlakaniphe kakhulu ikhambi bemphike uNkulunkulu, kufana nabantu abafundile nososayensi, baye bethi uma benza ucwaningo bese beyamphika uNkulunkulu, kube nendlela ethile abachaza ngayo izinto ukuthi zenzeka kanjani.